Omunye uthi blood is thicker than water makwenze njani. Thina siney'hlobo ey'sey'khundleni ey'phezulu kabi kodwa makuvela amathuba omsebenzi asisicabanga. Impilo umashonisa makwenzeka nisibona sidayisa ngemizimba ningasheshi nisahlulele sizama ukukhokha iy'kweletu esingazazi. Uma nisibona sidlula ngendlela sigqoka amanikiniki ningasheshe nisahlulele. Emakhanda sihluzile ikona ukuthi impilo ayikahlangani. Uma wena eyakho impilo isheshe yahlangana, lokho akuchazi ukuthi thina sikamavila sifuna ukuzama, siyazama nathi. Yazi bantwana nginiboni kahle mina ngiyasitheka. Kodwa mangisitheka abantwana ngizizwe sengathi mina ume phambi kwami. Yazi bantwana nami ngiyaye ngifise ukuba imbongi uthando ngiliqonde ngokujula kwalo. Nina zimbongi ninemfihlo nikwazi kanjani ukuphila nothando nezinkinga zalo. Siyovika sithini uma uthando lungasasiqomi isidumbu somuntu? Inzondo isikhomba ngophakathi isisikela kwelinonile. Kepha kuyoba uthando kuphela ingoma yokugcina. Naba bazi isihluku sokufa kowesifazane kunokufa kwenhliziyo wesilisa. Kanti kuhluke ngani ukulimala ngokwenyama kunokulimala ngokamoya? Singabantu nathi sinegazi siyafana nabo. Nabo banezabo ezidlule zethu bese nina nigxeka thina ukudlula bona bona. Sanibona sanibona igama lami ngumncedi umqingo wami Mthimkhulu sicela ukunethulela indumezulu yomcimbi la Isiguqo Poetry Show. Sanibona sanibona igama lami nguSeluna ngimbonge yabantu. Eh ishow isiguqo sizobe ke silapha eBhekuzulu eFryhead ngomhla ka-20 April kuwona lo nyaka lo. Ngo-11 isikhathi asidibaneni khona bafethu kuyoze kushaya u-4 ntambama. Sheni babhemu ayihlupheki indaba yamathikithi lapho wengwenya. 100 rand ithikithi atholakala eCompute Ticket. Uma nibabili awu-160 kanti nasemnyango futhi ithikithi lakho uyalithola. Ngisakuphathele yena ukwazi insele. Umncedi umqingo mthimkhulu seluna imbongi yabantu. Ngino Triple S ngibe noNhlahla Mhlongo uMavungama osiphe imbongi. Siyobe sonke sithi still more to come. Kodwa mina